Awungixoxeleke. Awucabanga ukuthi usumnqabela kakhulu usisi wakho? Uma umuntu elamana namantombazana awo wonke, kumele ayiphathe kanje. Beze beganeke mhlambe. Awazi ukuthi intombazane emele iziphathe kanjani. Awuhlala uthule ushade nalomfana engizokukhethela yena. Uhamba emzini. Nginikeze isiphakamiso somshado kaTulja endlini kaMLA. Ushashikani sonobadi. Hayibo kade abakwazi ukuphila impilo zabo ngaphandle komshado. Kanti bazalela ukuthi bashade yini? Bejaya nemndeni yabantu bekhothamisa amakhanda nje. Nabo kodwa Nkosi yami banasi impilo zabo. Ake nibavumele beyiphile bandla ngendlela abayithandayo. Kodwa cha. Akanayo imvumo yokuthi ayithathele inqumo zakhe. Ngoba sonke inqumo zakhe zithathwa amadoda emndenini. Okokuqala nje amadoda njengawe kumele ashintshe inqubo zawo. Mane ngiyakhuluma nje. Amadoda ayafana wonke. Anisoze naqonda ukuthi umuntu wesifazane usizwa kanjani. Futhi nonke niyafana. Ayibo. Hawu izulu vela kuqubala ngenxa yefoni nje. Kanti uma ukuthi ayithanda ifoni yami akangaze zingani vele. Sanibonani. Niyaphila kodwa. Ngiyathemba nihambe kahle kodwa. Ufafikela 7 km. Yini ngadala inkinga? Yebo. Ukhona. uTulja usethempelini. Shatru, hamba noRudra ayobona uTulja. Uma ungenankinga singavumela izingane zisuxoxa kancane. Yebo, kodwa umhlangano oqondile sizoba nawo. Ukuthi izingane emele zizwane kuqala, yiloko engikholelwa kona. Wavula shesi konke sinokhuluma lokho kade ngicabanga. Oh. Sibali. uTulja. Ungathandaza nje kwamanje. Hey, Surya tata, njengoba ushilo ngwalethile ama-flower, ama-fruits, ama-plate, amacansi okuhlala nayo yonke into le. Enye into ke ngibeka ihlalo ngapha nangapha eduze kwamacansi nje. Konke sekulungile. Manje pho? Hayibo, khona kushodayo. Athi ngiyolanda umfundisi manje. Usamele nihamba umlanda phela. Surya. Woza lana. Hamba umfundisi. Ya, ngisawumlanda. Ngiyaxolisa Surya. Kodwa kuzomela ngiyenze lento kuwe. Yini inkinga yakho? Amehla khashona phansi kangaka kodwa. Awuguli nje kodwa, ithi ngiba. Ubuke kunomkhuhlane. Awuthi ngalo. Lenhliziyo ayishayi ngendlela ejwayelekile. Buka amehla njani? Surya. Yazi angiphatheki kahle. Uma ungayinakekeli ngiyadina. Ngithembise ukuthi uzozinakekela. Usameleni lana akahamba yobatshela ukuthi lengane inesibindi. Angeke azayimele lento, awuvela uyekwe lo mshado. Baba. Yini manje? Ubani nomfana? Ubani? Lo mfana. Mina uyamazi hawo. Kwakuyisigame ke sidume kakhulu owesifazane wasendaweni watshosha imihlobiso kaNkulunkulukazi wabaleka nomfundisi. Yebo, sizwile futhi ngalokho. Yebo. Indodana yaleyo ntokazi. Igama lakho Surya.
Isigodi sabakhipha emva kokuthi kwenzeke leso sigameko. Imina kuphela owaba nomusa. Ngoba odadewabo babesebancane, ngabavumela bahlale esigodini. Sukela lapho umndeni wonke wabususebenzela mina, futhi kanye nomndeni wami wonke. Inkinga ukuthi manje siyabadinga abasebenzi bale mcimbi. Banokufika endlini yethu futhi bakhona nasemcimbini. Baloke betshela abantu ukuthi bahlobene nathi. Kodwa thina singinaka ubani onganaki into eshiya abasebenzi. Empeleni labantu bangaphansi kwesandla sethu. Bacabange njengabantu abasithobelayo. Ungathalela kanje. Hello? Hello? Ifoni yami icimile. Angizange ngiphathe ngisho i-charge. Hayibo, wakhathazeka kangaka. Ngiphethe ifoni mina sebenze yami. Cha ngeke ngikwazi. Awuna i-charge le phone? Angiphethe. Tulja. Angithi ayifuni i-charge. Uzoyithola kungakudala nje. Ya. Hello Kaju. Thatha i-charge kaTulja lapha eTempeleni uze nayo khona manje. Ya. Shesha. Suda dada, usibizile? Sengifikile. Ufike njengombani. Thatha yakho. Thank you. Okay nisale kahle. Oh. Dada. Phakamisa. Ngiqoqosheleni manje. Hayi awusuke la wena. Hamba. Angisho mina. Phakamisa uSkwiza. Oh. Let's game. Ngivele ngabona. Akakwazi ukuyenza lento. Surya! Dada! Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.